Hallelujah. He said, please. In God we trust. In God we trust. Jesus is still Lord. God is still on the throne. The Father is still on the throne. Jesus. He still has power. He still has grace. And He is above it all. He leads. He loves. He oversees. We follow Him. He is our God. He is our Savior. He is our Lord. He is our leader. He is our God. Amen. Sanborn, happy Mother's Day. Hopefully lokho bokwenzwalana ngirecordele. Hopefully lokho kwenzwalana ngirecordele so that nami ngizonibona ngoba le happiness engiyithola la ngaphandle nami ngiyafuna ukuyi-experience. I can't miss this. I don't want to miss it. I want to see it and celebrate. Njengoba ngithola abantu ba-celebrate la ngaphandle. Hallelujah. Happy Mother's Day. Omama, imbokodo nama marshmallow. Happy Mother's Day. Imbokodo nama marshmallow. Ngoba thina be-generation entshas asifuni ba imbokodo, sifuni ba marshmallow. Ya laba yabanye vele bafuna ukuba imbokodo, bayakuthanda ukuba imbokodo, kodwa thina nje sifuna ukuba marshmallow. Sinibulisa nonke ngegama lika Jesu Kristu ophilayo, onamandla okusindisa umuntu, nonamandla okuphilisa umuntu, ohlele esihlalweni ongeke asuswe umuntu, ongavotelwanga umuntu, osayinkosi, osabusa futhi uyohleza abusa, angabusi kuphela, ahlele ezulwini ubusa nangaphakathi kimi. Ngibulisa ngoJesu ongaphakathi kimi. Ngibulisa ngoJesu ohole yami impilo, owasindise yami impilo futhi. Ngibulisa ngegama lakhe elinamandla. uJesu wanginikeza igama, wangenza umuntu nami, and ngiyakholwa ukuthi angakwenza umuntu nawe. Ngibulisa ngalelo gama elinamandla lingaphezulu kwamagama wonke. Igama laNkulunkulu wethu elikhothamisa onke amadolo, livumise zonke izilimi. Igama laNkulunkulu ophilayo, abanye bangqathwa bangavuki. Igama laNkulunkulu ongayidingi imbobo. uNkulunkulu ozikhulumelayo, ozimele. uNkulunkulu ongadingi ama-shock absorber, akadingi engineer ukuthi izombamba. uNkulunkulu ozimele nje, self-sustaining, self-sufficient God. Ulisa nje ngaphezulu kwale gama, nje ngaphezulu kwamagama wonke. Bayalazi emhlabeni, bayalazi ezulwini, bayalazi ngaphansi olwandle, bayalazi ngaphansi omhlaba. Satanist ayalazi le gama, madimoni ayalazi le gama. Indoda yabethelwa yangavuma ukufela into engekho, yafela mina nawe. Indoda yasibona ukuthi sisindwa yisono, yangavuma ukuthi sife sibulawa yisono, yathi ayibe indlela phinde ibe yiqiniso phezu kwalokho besiba ukuphila. Indoda emahlombe ayo abanzi, phala noma engawubani, indlebe yayo Nkosi yami ayisono izulu, izwa yonke imithandazo. Indoda enesandla esingafinyeziwe ukube singasindisa. Indoda onyawo zakhe zihambela wonke umuntu, onhliziyo yakhe isibekela wonke umuntu, othando lwakhe lumukela wonke umuntu. Indoda esilungiselayo namandla. Obhala incwadi yabaseRoma uthi indoda esinquselayo namandla. Ubhala abahubo uthi indoda esikhayiselayo namandla. Izwi lakhe liyasikhayisela. Ubhala uIsaiah ukhuluma amagama uthi uyiphimbo eliboloke likhuluma ukuthi asibheke ka left asibheke na ka right. Ubhala uJeremiah ukhuluma amagama uthi uJehova osaziyo, sazi saseyihlwi. uNkulunkulu ongashiyi, uNkulunkulu onganathi. Wabhala uNahum wathi disaster will not strike twice because God will not permit it. Wabhala uZakaraya uthi ngumlilo osizungeze ngaphambili nangasemva. Wabhala uZakaraya uthi siyinhlavu yehlwe lawo. Hayi babo.
Paul Amos uthi uyinkosi egibela phezu kwamafu. Ayidinge amahashe igibela phezu kwamafu iyazahambela lenkosi esikhulume sambona kule ndawo. Paul uGenesis wathi hayikhona konke sikubonayo kwadalwa uye wamemeza wadala kwadaleka wabiza namanzi wathi produce at your own time. Wathi umhlaba wathi indaba ime endaweni yakho abe nomfula endaweni yayo wathi abe naloko umhleli wezinto umkandi wezinto. Wabhala Exodus wathi unamandla okuvula ulwandle uNkulunkulu uvula into engakaze yavulwa ayenza indlela la ingekho ivuleke baba. Wabhala uLeviticus athi une-altar futha njalo athi isibanda singatima sikele sivuthi altara ayikele ivutha njalo. Wabhala uDeuteronomy athi uNkulunkulu osusa emsileni asibeke enhloko hayi uNkulunkulu esiphakamisayo uthi ingqoloba neseno ziyohlezi iqina. Jesus is my God. Wabhala abakhukuthuza nomlayezo message enkulu efuna siyibhale phansi masiyibhala ibe clear ngoba bezayo ufuna bayishumayele kahle. Wabhala uMalachi uthi ngumlilo hayi oqothulayo orefiner mlilo uqwenyisisayo. Wabhala uMalachi usonjalo umlilo oqwenyisisayo umlilo uthi siyojathula futhi singaze simbone ithi njena abathole abona nina siyojathula masimbona yena. Ungayazi lenkosi esikhonzayo banenkinga ngeMother's Day. Bewanenkinga ngeMother's Day. Wabhala uLuka iBhayibheli lithi avela ngoGabriel kuMaria wathi Maria yebo siyavuma wawuzazi intombi kodwa moya ngcwele uyeza uyokusibekela moya ngcwele uyeza uyokumbosa wena ukhulelwa hayi umuntu nje hayi umuntu kazana hayi umfana nje hayi indodana kodwa ukhulelwa indodana kaNkulunkulu enegama kuthiwa is Emmanuel, God with us. Nayo lento engiyifunayo umazi uNkulunkulu wakho. Wabhala uJohane wathi ulizwi engakhona umhlaba ungakasekelwa awuNkulunkulu noNkulunkulu ahlele kuNkulunkulu bakhe lithi kwadalwa nguye kwadalwa ngaye lithi umnyama buyabaleka bakuvela yena. He's our God. Athi Luka ngaze ngambona umuntu owudokotela ngale ndlela athi Luka uphilisa zonke izifo athi zonke izifo ziyamlalela athi uMakho angaze ngambona osebenza ngale ndlela ithi he is a great servant of the Most High God. Athi uMateyu angaze ngambona impande kaDavide athi lo esikhuluma ngaye ukhuluma Mateyu the narrator athi impande kaDavide inkosi. He is our God. Sibenjelana simanga uNkulunkulu wezenzo zabapostoli. Athi obhala izenzo lithi ayikhona lithi ngiyohlala mangihlele nindawonye uyasawuyehla yena futhi uyehla makehla mnikeza amandla. You will become witnesses because sekwehle yena phezu kwenu. Wabhala abaseKorinto wathi uNkulunkulu uthulisa umsindo. Ningalwi ningashayane ningalwi ningashayana. Wabhala abaseKorinto uthi uNkulunkulu uhlela ama-gifts sokuthi yonke into ibhekaphi yonke into ingenaphi yonke into ibhekaphi. Wabhala uThesalonika uNkulunkulu uthi asihlolisise bomoya uthi asihlolisise abantu abamoya uthi singavumelana yonke into but asihlolisise bomoya. Wabhala uFilimona uNkulunkulu wereconciliation owathi noma ngabe wahamba enze kabi kodwa mamukeleni. Ngiyakubhalela lapho ngithi yamukela uFilimona akenzanga kahle kodwa mamukela. Wathi yaFilimona akazi ngikhuluma nobani lana kodwa funa umazi man uthi noma uhlelo uthi ngiyamazi uNkulunkulu okhuluma ngabe uNkulunkulu oshiyana ngaye kuphela ungamazi man uNkulunkulu omaziyo ngiyamazi man ngiyamazi. I know this God. I know ngeke omunye makafika nomunye uNkulunkulu umbuzo uthi khona lo mshumayelayo umazi kahle lo odlala naye angimazi kahle ubani okhuluma ngaye wena ngoba mina khona ngimaziyo khona umaziyo wesambulo wathi u-alpha u-omega. Ayabekho bathi bamngana wesambulo uthi ngu-alpha phinde ngu-omega yisiqalo futhi ngiyisiphelo. It is order angiyivumeli la ngikhona. It is order angiyivumeli la ngikhona.
Mangubekela ngubeke khona umuntu makatshelwa uwe ufuna lalele wena la umbeka khona kaye khona idisorder mhlonishwa zwane akayivumeli la ukhona usendleleni yemali ubafonana akahlale la lebeka khona manje kuyele la beka khona sizokhona ukusebenza uNkulunkulu ophilayo uNkulunkulu weorder uNkulunkulu wani He's God umazi umlilo oqothulayo akasabi wabhala uDaniel ukuthi noma singafaka umlilo ukhona ngaphakathi indoda yayisina emlilweni wabhala uDaniel ukuthi ingilozi ehlala isilindele noma kunamabhubezi angeke asihle uhlelo usilindele wabhala uDaniel chapter number 6 uthi indoda engafaka kaJust amasearch uthi ubuso bakhe uvutha amalanga yasambatho sakhe simhlophe sikolekile sihle nangolo uNkulunkulu ngimasiya ngifuna ukushumayela nendavu ngifuna umnikeze oyinkosi athi uDavid uhlele esihlalweni athi uhlele futhi esihlalweni sobukhosi nomuso wakhe umile kuze bephakade azabe bese lobhala Psalms 150 athi noma ngabe kunebhesi noma ngabe kunama-cymbals noma ngabe kunepiano uNkulunkulu kumele adunyiswe worthy of our praise uNkulunkulu odumisekayo uyabongela amaze wakho wami uyabongela size ngayo namhlanje sihlanganiswe uye la sihlanganiswe ngawutop prophet sihlanganiswe uye umnini indlu lo isekelo kwa itshela liwa abakhi manje selibe yinsiya manje selikusenta ke manje uNkulunkulu watobhala baseRoma akusekho kulahlwa mabakuye abantu nede mabakuye akusekho ukulahlwa kwabakuKristu Jesu asalahlwa ngoba sikuye in the name of Jesus God I serve uNkulunkulu maHebrew chapter number 1 ethi phela usenze thina saba ngamalanga akavumi ukuthi uNkulunkulu be-ice cube ufuna ukuvuthe la ukhona ngizela lenje namhlanje ukuthi uyobasela uJehova wena uyovutha wena because God is setting you ablaze banamanga abathathu bangawucima lo mlilo wena ngeke bawucima umlilo wakho in the name of Jesus. Somebody say I'm a flame of fire. Nango kangimazi abanye bathu alpha abanye bathu omega bathu Elohim uNkulunkulu wasebuthatheni bakhe abanye bathu El Shaddai Adonai abanye bathi uJehova bathu mabhena abanye bathu bathi Jehova awabhena abanye bathu Jehova mabhena ngithi angimazi umabhena ngazi uJehova uyisa awabhena ya bababiza bonke aboNkulunkulu kodwa mina ngazi uJehova awabhena uNkulunkulu wahamba noSamuel kwamenyezela kwenye indawo bathiwa Ebenezer ngoba uzohola kwase kwaba la that's the God I know uhola nayo yazohola futhi uzoholela amadlelo ahlaza according to Psalm 73 Psalm 24 uthi umhlaba nokubhala kwawo okwakhe lo mhlaba lona okwakhe ngafuna ukumkhothamela uyamkhothamela angazikhuluma nobani ngeMother's Day kodwa sinobaba ngokuthola yomkhothamela sinoJehova in the name of I serve a mighty God. Shumayele phelela leyo ufuna batshela bathi I serve mighty ngandaba nokuthi ngithanda noma ngithanda but I serve a mighty God. Yeah, greater is he that is in me than the one that is in the world. Ngizonda bonke abantu kodwa mangithanda uJehova angenza intando kaJehova. I serve a living God. Serve into ngivuse ebusuku ngithandaze leyo ngithi ngilele ngizongathi ngenza iphupha lokungambongi uJehova omkhulu kangaka athi ayizaba khona abanye uNkulunkulu kodwa bakhwe ngezandla nithi banemilomo kodwa bakhuluma banamadleba bezwa baneyinyawo kodwa bahambe bese kuba khona uNkulunkulu owakhothamisa uDagoni wabekwa naye kwenye indlu uDagona wathi makabekwa bamthola uDagona wini uNkulunkulu okhothamisa abanye uNkulunkulu amazwi wakho kodwa singaze sithi Jesus is Lord onkamadona yokhothama uNkulunkulu wona basephola bayazabavuma nale ndaba noNkulunkulu wakho umakhe umkhave ngezandla umakhe kodwa mangivela nowami angisasho manje ukuthi uyakhothama wena uNkulunkulu wakho
Ibambe nje lapho. Ibambe nje lapho. Wayibamba lapho ekudeni. Nami ngingitshele next week. Bathi baseRoma 18 engasiphosa nothando lwabo. Abe indlala athi khaya, abe yimba athi kha. Asibani izinto sizibela ko 8. Inhlupheko usize bathi kha, but ayisekho into engasihlukanisa nothando lwakhe. Yo, Jehova uthanda ngisho sowonile. Lithi umoya amlandelela kuze bese kufela. Yeah, that's the God we serve. Mina nawe uNkulunkulu loyo esimkhonzayo. uNkulunkulu senza njani? Esimkhonzayo. Hey, asiqale lapho into esha ngoba